everyone, hope usuku lakho luhamba kahle. Uphele kabuhlungu umcimbi walimitnala izolo ngenkathi eperforma kwavuzane kwaqhuma ibhamu. Kwaphoqeleka ukuthi awuvale umcimbi. Ngizokukhombisa lo video leyo ke etrenda because iyatrenda lento ku social media. So ngizokukhombisa ukuthi kwenzakaleni kahle kusukela ekuqaleni kuze kuyofika kulesigameko lesi esenzekile. Wena okwakho ukuthi uhlale phansi ungayindawo because kusazoshuba. Abanye bathi ke bekuwumlisa okade enenjabulo kakhulu for ukubona yena uLimit. Abanye bathi vele ubehlose khona ukuthi amoshe umcimbi nokuthi agcine eselimala yena uLimit. Asazi ukuthi ngempela bekwenze njani. So ke ngingakudleleki isikhathi sakho ashone khona uma ukuthi uyaqala ukufika la, make sure ukuthi ushiya usubscribe ukuze kuphela ungeke uze uphuthelwe ama video afana nalawo in the future. Ashone khona ke ngamoshi isikhathi sakho. Awuzosikhomba ngapha. Okay everyone, sibonile ke i-video and sivala la i-video namhlanje sibeka unqi. Really hope you enjoyed i-video namhlanje. If we enjoyed it, make sure to smash the like button, uphinde usmash nalo subscribe button and also ke ucomment down below umbono wakho ngalolu daba ukuthi wena ucabanga ukuthi ngempela bekwenze njani kuze kuphela umcimbi waLimit kabuhlungu kanjena. But mina ke okwami sengikuqedile and I will see you in the next video. Bye.